Ko-2 page ukuthi ukuphi Mola. English mon frère, English. Hey, Isifiso. Awu gazi lami. Hey, usomba ozothola la. Hawu yazi bengathembi ukuthi ngizokuthola la. Ngikhona baba ngene. Ngiyabonga baba. Uzongilinda ngale nalo Isifiso. Sifuna uqedela la. Hayi khululeka baba, khululeka. Ngibambe. Yabo ufuna mfethu. Hello. Cha uSifiso. Yebo umzala kaWelile. Yeah. Yeah. Bye. Yakuba. Hayi umuntu wesifazane uthe uyafona. Hey, yazini, ngabe kulandile station. Manje isitimela sakho sifika late man. Ziningi izinto engizenzayo baba. Ah, khululeka mfolozi. Mengicela usemsebenzini. Ah, mfolozi eJozi. Kahle ndoda, ngibizwe ngowelile. Hayi kulungile bafo. Yeah. Yini? Azange uyeni emsebenzini namhlanje? Ah, lo msebenzi engamele ngawuyeka man. Ngempela. Ya no, kusebenzela omunye umuntu ngikhathelele leyo nto mfethu. Kodwa wena right, grand. Uyancengeka bafo. Yakumnandi ukukubona man. Weqa ndoda. Ubaleka ngempela. Osala. Lalela Somsiso. Ngiyahamba ke njengamanje. Khona la ngiyakhona, khona umuntu ofuna ngimbone. Ngizobuya later nyana. Esekhaya la kwami. Ngikwakho, uyakwazi lokho. Khululeka bafo. Ah, yeah. Uhambe kahle. All right, ngizokubona. Sifiso. Sifiso, ngicela usondele. Sifiso, ngiyazi ukuthi ukhona lapho. Sondela bandla. Sifiso, mengifuna nje ukuvalelisa. Sifiso, sondela bandla. Uyazi ukuthi kunzima lokhu nakimi. Ngiyaxolisa. Epulazini safa indlala. As long as sakhona amapali, sangalifaka noma nini ibhola. Orange. Shomshakathi. Yabona la esijozi sana. Ngithi kwantonga siyaduma kwanyama ipheli kuphela amazinye endoda. Esitibeli iplasi la eMarapiane kwantutha ipheli kubaswa umlilo njalo. Yabona la abantwana elesigalosa. Abantwana bakhiphela isibhono ngaphandle, isibhono esinecici. Abantwana bashaya ama G-string. G-string girls. Or kanjani njalo? Yabona lana siphatha abantwana 247 fana ngithi 365 abantwana bama-25 angaka angisaringi-ke ngeyezi uyazi ntaka uyazi nkosi yami ntaka tsebuthe 111 sister. Sisi, ozola mapoki. Kunjani baba? Awumboneli baba omncane? Ah, hamba uthamba baba omncane. Hawu, sawona Msizi. Khule kangaka. Ya, khulile. Umuhle nokuba muhle. Owaza Msizi. Hamba change ayazi. Yes. Hawu, sawubona sisi. Njani? Ngikhona. Nami ngiyaphila, uhambe kahle. Hayi, kuhambe kahle. Nami ngikhona. Uhambe kanjani? Ah, ma ambala 14. 14. Ulandile uyele esitimeleni? Hayi, isitimela siphuzile ukufika. Amlandanga. Ya, njengoba esho nje, isitimela siphuzile ukufika, khona izinto ebengifuna ngiyi-organize. Khona into ekufuneka uzi-organize. Udlile? Ulambile? Ya, ufike nobhatata. Engathi ungapheka wena namhlanje. Esingiba. Batata. All right. Sorry ne. I-30 minutes mayiphela, ngicela umcimbi uphele. Sifisa ukhathele, ufuna ukulala, nami ngifuna ukurelax. Ngiyacela niphume kanje. Mfana, ngikutshelile ngathi lethule igazi eliyi-one zifa ngamvunye. Hleka bavumela imeli ukuthi ithunini. Hey mfethu. Ngcono sivaye sizele lapha neziyawa sizithole lapha. Gents, sengazinikwa lisho ngalo muntu mazi bafethu ukuthi unjani. Asiphushe baba. Ya. Singaze silole. Asiphushe baba. Mfana semaplazini. Ngihambe kahle. Siyakhuleka we baba, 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 siyakhuleka we baba. Kanukulile we baba, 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 kanukulile we baba. We baba, sesiyabonga we baba, sesiyabonga we baba. We baba. Kanukulile we baba, kanukulile we baba, kanukulile we baba. Sesiyabonga we baba, sesiyabonga. Manje awusho. Le supermarket le bayakhe kuphi nendawo? La kwakuyikwamkhwanazi khona. Bona. Hey bafa. Umama nobaba khona bashona. Ingane zahamba zayohlala nogogo waze elokishini. Lami. Ya. Awungitshani, akhona ama club la eYoveni. Indaba. Ufuna ukuyikhipha namhlanje. Hayi cha, ukuthi ngifuna umsebenzi nje kwenye yawo. Kanjalo nje. Ya, i-CV yami izongisiza. Ah. Khohlwa ama CVs awasasebenzi. Yazi welile ngabe umenzele ilist yendawo angaya kuzo, mhlawumbe angathola something. Yabo? Okay. Kodwa indawo e-right ungaqala kuyona seziyawa. Sengakwenzela ke ilist ke uma uyifuna, ngazi wena ubona kanjani. Hayi moja. Ah. Ayizoya ke Thuli. Ilala ubusuku obodwa la ivuka isithi moja. Yebo, singapha. Molweni, ninjani kodwa umuzi? Wena, njani baba? Lalela Phosha. Usifiso lo. Umzala wami uphuma le ekhaya KwaZulu Natal. Unjani bhuti wami? Ngiyajabula ukwazi sisi. Ah, nami ngiyaphila. Manje ke na ungitshele ke, uyibona injani iJozi? Hayi cha, khona hayi, yinhle yona. Yeah, yinhle mara hayi yonke, akakaboni next wena. Sweetie, siyahamba siya Rosebank ne? Yeah, kanti awusebenzi today? No, sipana namhlanje engome kanjani? Hawu. Foxy. Sanibonani. Yebo. Intshencane. Sithinele. Sifiso. uFox lo, yabo uma siwazi uFox, sowazi lonke iflat. Hawu, ngiyajabula ukwazi sisi. Nami ngiyajabula ukwazi. Hawu, ngiyafana yazi. Umashiyeni. Ngifana ngempela uyakwazi lokho. Hayi, abantu basho njani impela. Aqinisile. Fox, uhamba nathi? Yazini kahle kahle bengizocheck ukuthi unayo na icream. Ah, asinayo, yazi bengihamba ngiyayithenga khona manje. Joma sambeni ne? Yeah, one time. Sishiye nobhuti laba abakhuluma indaba zabo. Woza bona. Sizongicaba le. Sharp bafowethu. Sanibona later ne? Sure. Sharp sharp. Oh, ngicela ungasheli izitsha tu. Ngiyacela. Sharp. Ugeza izitsha la? Hayi mina wena. Ngempela kodwa ugeza izitsha la. Zawasha izitsha la tanga. Hey, bafo. Sanibonani. Sanibonani bo. Bakhona abantu. Sanibonani bo. Ukhona khona. Zawuthini ke sisi uthi ufuna isport esincane? Yeah, bengifuna ukuba i-supporting act nginama-trick ayi-3. Ngeke ngakubona before la eclubini. No, ngiyaqala ukuza la. Qhamuka kuphi sisi? eDaveyton. Asho uke waperforma kwenye indawo before? Angazi. Oh. Ngathi kuzoba inkinga ke. No, angine-cassette le. Ukulalela ikhasethi noperforma live stage izinto eziyi-2 ezihlukene lezo. Ngibone ngathi stage into ezincane nje. Kungani sho njalo? Abantu bayenjoy ukungibuka. Ah, so that's so. So ayiphi ikhasethi? Phathe kahle. Sikhuluma ngani? It's just a love song babe. Love song. Sanibonani bo. Ubani wena ufuna la? Igama lami nguSifiso. Empeleni ngihamba ngifuna umsebenzi. Umzala wami uwelile ungiyalele la. Ah. Umzala wakho uwelile ubona ukuthi ngcono uzowela la. Zenza uJames Bond wena hamba uspy abantu ne? Cha. Ekuthi kade ngimemeza kodwa angiboni sikhona ngizwile. Lalela awukho umsebenzi la. Thobani igama lakho? Sifiso. Umzala wakho? Uwelile. Ngaphinde ufise ukuzowela la uyezwa? Futseka ke. Yebo. Hayi wena mana, angithi izulu bengithi asitoliwe. Angithi ngitshela ukuthi uhambe la. Kodwa bhuti ukuthi ngisanda kufika la eGoli manje. Ya, ngiyabona ukuthi usanda kufika la eGoli. Ngokucabanga ukuthi uzongena noma ikuphi nje wena bese uthola umsebenzi, eh? Cha, ikhona CV yami la. Uyayazi ukuthi yini CV? Nomvelo ohlanganisa nje amaphepha nge-50 cents uzothi hey ngine CV. Hayi, hamba la. Cha, bhuti yangempela le. Uma usuthatha ukuyibheka uzobona ukuthi ngenza i-course ye-sound eValley Trust. Serious? Ya, ayikho into engayazi ngomculo. Le ekhaya ngiyahamba imishado ngibadlalele nomemulo. Nje imicimbi nje kanjalo. Ya phela le maplazini ngidlala emsakazweni kumemulo nasemishadweni. Lalela la wena. Mina ngirun ibhizinisi la ngidlala uyazwa. Kufanele ngihambe manje, uzolalela itape. Ya, kodwa ngizodinga imfonomfono zakho ukuze ngikwazi ukucontact. No, sengishile lapha etafuleni. Hey, yashesha. Yazi umuntu onjengawe kufanele ahambe ngeteksi. Ngakuphi lift? No, ngiyabonga. Ngiright. Uxolo sisi. Phathele isipho. Nice. Indaba. Sifiso, ubaba nenduna bavumelene ngokuthi ini? Ngokuthi ngizoba omunye wamakhosikazi akhe. Ini? Bathi soshada emva kwey'nyanga ey'ntathu. Ngeke. Angeke Khethiwe. Sifiso. Angeke Khethiwe, angithi. Pho thina sokwenze njani? Lutho, uzobatshela nje ukuthi angeke Khethiwe. Angeke angithi. Isho Khethiwe. Kodwa kanjani? Khethiwe. Sobaleka. Sobaleka sohamba seGoli. Into vele mekade siyifuna lena Khethiwe, ngiyacela. Umndeni wami wona. Khohlwa umndeni wakho. Awunendaba ngithi. Awunendaba nje kuphela ney'nkomo ngithi. Khethiwe ngiyacela Khethiwe. Khethiwe ngicela ungayenzi lena. Ngiyacela Khethiwe. Sifiso, kodwa angeke ngikwazi ukukenza lokhu kubaba, uyazi. Angeke ngikwazi. Kanti uthandana nobani? Uthandana nobani? Thanda wena. Pho-ke! Ngeke. Angeke. Khethiwe. Ufuna lo? Ngiyabonga. Igama lami nguSifiso. NguLerato. Uma ufika izolo ne? Impela ngisanda kufika la eGoli. Oh, ngiyabona. Ngizokubona. Yeah, sure. Hey wena masaka. Hey hey. Bhekeni, cha nje kusemfuleni la. Hamba la, uyofuna umsebenzi kwenye indawo, akunamsebenzi la. Kodwa wayibheka ngisho nokuyibheka i-CV yami. Angifuni. Asikho isidingo. Hamba la. Xolo baba. Sanibona baba, njani? Sikhona njani baba? Sikhona baba. Baba ngisacela ukucupha nje. Hayi ngacupha mfana. Hey baba, nginenkinga la. Izinto ayihambi kahle. Angazi baba ukuthi mongakwazi yini ungisiza ngempepho. Oh impepho? Yebo. Hayi ikhona impepho. Bani. Uhambe kanjani kodwa? Hey baba kunzima. Izinto zinzima impela. Ubaba methe imalini yona? Mahala nje mfana. Kunzima mfana kodwa kuzolunga. Yebo baba. Hayi baba nje wabesho nje ukuthi ngesiZulu hayi umuthi awubongwa. Baba ngisacela kube indlela. Hayi uhambe kahle ndodana. Yebo baba. Usale kahle baba.